Ngibingelele bafowethu nodadewethu. Bafowethu, ngicabanga ukuthi niy'bonile ley'thombe ey'gijima nje la ko-social media mayelana nomfana wethu u-do or die, uMduduzi Shabalala, njengoba ebehambile-ke waya le koLesotho. Ngicela u-like uma ungenankinga uphinde ungifolowe uma ungenankinga futhi. Ehhe, uMduduzi Shabalala njengoba ehambile-ke waya le Lesotho, umfana ufike washaya ijezi namba 10, ufike wagqoka unamba 10-ke ijezi elikhulu bafana njengoba beyodlala-ke le ne-team yaseLesotho bathi eish, igama le-team ngiyalikhohlwa nje. Lapha abafana benze khona kahle kakhulu bawina ngamagoli 3-1, bebelidwa-ke laphana-ke. Umfana nje ukorile laphana kule team le yaseLesotho. Uwumfana wethu uMoleko ngicabanga niyamkhumbula owayedlala nje lapha kwiMpofana, wake wadlala nje yabo, sonke siyamkhumbula. Yabo sezabuya-ke iy'ntwana zethu ey'ncane o-Jansen, ngiyamcabanga niyamkhumbula futhi umfana omncane nje oh ya, ukorile naye. So nje igemu ibe yinhle kakhulu noma singazange sayibuka leyo gemu leyo kodwa abafana bakhombisile ukuthi bayadlala babekhona ukumelana ney'nsizwa esezimnkantshubomvu ebholeni, bababuya babadla. Engicabanga ukuthi-ke badlalile uMdu or Die-ke njengoba nazi-ke ukuthi umfana isizathu esenza ukuthi adlale lamagemu lawo kuwukuthi usafuna ukugeyina i-fitness yakhe njengoba alimala isikhathi eside isikhathi eside engicabanga ukuthi kwaba iy'nyanga ey'ntathu kuya kweziwu-four iy'nyanga. So, eish, sothini-ke y'ngane zakwethu, sothini-ke? Umfana uzolulama abe-right, uMdu or Die, ya abuye-ke azokhompitha-ke ney'nsizwa laphana o-Chislett abenza kahle kakhulu nabo, abenza kahle kakhulu o-Chislett njengoba nibonile-ke kuke kwaba nevidiyo-ke yakhe futhi uPhili, ehhe uPhili eya e-airport ayogibela ngicabanga ukuthi usefikile lapha eJozi esuka khona e-Cape Town. Umfana omdala-ke uzojoyina ibandla njengoba izoba negemu enkulu ngeSonto. Hheyi bafethu, hhayi kodwa yona le Chiefs eyethu lena bafana uma ingaqhubeka idlale kanje, ngicabanga ukuthi izokwenza izinto ezinhle kakhulu kwiligi, ezihle ezinhle kakhulu y'ngane zakwethu. Ngibonge-ke y'ngane zakwethu nibe nobusuku obuhle, danko.